Ngiyaphila Nkosana Yonyazi lwezulu. Siyaphila. Ngabe sikhuluma nobani lana? Umuhle igama isibongo insizwa yaseMambatheni ngiqhamuka ngapho Lundi kodwa ke ngizinze Friday kakhulu ekhaba umama. Cha, sinohlelo welana futhi uhlelo sizokhokha inkomo kaShembe. Siyacela ukuba usithathe usibeke ngodaba lapho ngoba sizwile ukuthi uShembe lukhulu kade akwenzela bona. Okay, ngiyabonga ke Nkosana Yonyazi ukunginikeza ithuba. Ake ngiqale lapha indaba yami noShembe. Kuthe ngonyaka ka2004 bengenza umatric ngangifunda endaweni yaseMalahleni endaweni yaseUtrecht. Ngifunda umatric ngo2004 usaqala unyaka. Ngezimo ke zempilo ke ngabe ke sengifeyila ku matric wami ngabe ngisaqhubeka nawo. Ngabe ngifeyila umatric ngase ngiyoba ugarden boy sengiyofuna imisebenzi ke yalapha engadini zabelungu ngase ngiba ugarden boy ngase ngiqashwa kabelungu. Nabe ngiqashila abelungu base bengirentela enye indawo ethizeni kwaMlambo isibongo. Siqashile lapha nje kwaMlambo sibaningi kwakunenye ke inhlalisuthi lapha okwakuthiwa uSifiso Gumbi. Ngangakabi ke iNazaretha. Yayi umNazaretha yona. Ngelinye ilanga ngibuye engadini zabelungu. Ngifika lapha ngifica isizoqala ukuthandaza lenhlalisuthi lena uSifiso Gumbi. Isizoqala ukuthandaza siyangibiza sithi hayi umuntu kaNkuluNkulu ngicela ukuthi namhlanje sizothandaza kanye nawe lapha njoba nami ngihlala ngiyithandazela nje ngedwa. Bese ngimphendula lo muntu kaShembe ngithi mina chabo bhuti angisonti kwaShembe kodwa sengizosala nje sengithandaza nawe manje uthi asithandaze ini. Isiyaqhubeka ke lenhlalisuthi yakwaGumbi ithi kimi cha kukhona engikubonile ngawe njengoba siqashile nje nezindlu zethu ilandelana bese ngibuza ngithi ubone nathi hayi ake sithandaze. Hayi bese siyathandaza kwakuLwesihlanu. Lolu lwesihlanu kwakuusuku vele lolu lwamaNazaretha lokuthi wandulela isandulelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha. Bese sithandaza ke kuLwesihlanu masiqeda ukuthandaza ibisithi lenhlalisuthi yakwaGumbi ngicela ukuthi uvuke kusasa uye eSabatheni noma yiliphi eliseduze nje lapha kubantu abangamaNazaretha noma ungesi umNazaretha ngoba khona into engiyibonile ngawe ngibona ngathi insuku zakho zokuphila seyiphelile emhlabeni. Kepha ngithunyiwe nami uShembe wathi angikutshele nje kuba ngikubizile nje ukuthi sizothandaza ukuthi awuvuke ke kusasa uye eSabatheni noma yiliphi yize ungesiye umuntu wakwaShembe noma ungesiye umNazaretha. Hayi ngase ngivuma kule nhlalisuthi yakwaGumbi ababethu Sifisa igama layo yayisebenza isilahpani khona eUtrecht. Ivuke ke bisiyahamba ngakusasa ekseni yiSabatha sihambile le nhlalisuthi yakwaGumbi lena. Bese ngithi mina hayi uyangihlanyela lo muntu wakwaGumbi mina ngisiye umNazaretha ngisiye futhi uShembe. Angiyi mina lapho eSabathini lapha ngiye khona. Kunebhayisikili ke engangilithanda kakhulu engangiliphiwe ngabelungu bami ke ngisebenza ngalo ke engadini lapho engangiugarden boy khona. Bese ngiyavuka ngebhayisikili lami ngoba nami ngangasebenzi vele ngamaSabatha. Ngiye le dolobheni ngithi hayi ngizoyiyela nje edolobheni ngoba nami angikho emsebenzini. Ngajika istradi sokuqala ngajika sesibili kwesesithathu ababethu uJubeth Street. Kwabe sekuqhamuka imoto yayibise ngishayisa. Ngaso leso sikhathi ngishayisa imoto lena ngaphaphama sengisemkhathini ngisemkhathini isidumbu ngiyasibona lapha phansi nebhayisikili eceleni. Sengiyababona abantu baningi lapha basikakile lesi sidumbu. Sekufike namaphoyisa sekufike nalezi imoto lezi ezithwala idumbu lezi zaseMedico. Sebegcwele nje abantu lapha basikakile isidumbu lesi. Basakhuluma nje ngiyababona ukuthi basaphethe amabhuku abo bayabhala. Uma ngisemkhathini noShembe le inkosi ababethi isiqu sesithatha ababethi inkosi inyanga yezulu umkhulu AK Shembe. Uma sisemkhathini seliyakhuluma izwi likaMkhulu uAK Shembe uyangibuza umkhulu uthi wemzukulu unjani. Sikhuluma nje emkhathini.
sengithi mina ngiyaphila mkhulu. Isithi-ke inkosi inyanga yezulu, uyangazi yini mina mzukulu? Ngithi cha, angikwazi mkhulu. Sithi-ke inkosi-ke inyanga yezulu, hhayi mina ngiwuShembe. Ngithi mina hhayi ngiyakuzwa mkhulu. Athi ubonani njengamanje mzukulu? Ngithi mina cha mkhulu, ngibona sisemkhathini mina nawe sobabili. Phansi emhlabeni kunesidumbu sami. Kume nje iy'moto ey'ningi nabantu sebebaningi. Nababedlula ngey'ndlela abanye bagcina sebesondela bebukela kude nje lesi sidumbu ababesibuka. Isithi inkosi inyanga yezulu, ehene mzukulu, uyakhumbula ukuthi izolo kunomuntu wami othe kuwena khona kubonile ngawe? Ngithi mina yebo mkhulu kunjalo. Uthi angithi ukutshelile, wathi ubone ngathi iy'nsuku zakho y'phelile zokuphila emhlabeni. Ngithi mina kunjalo mkhulu. Uthi ehene-ke namanje na-ke iyona nkani yakho-ke lena-ke. Kanti ukuba uhambile waye esabatheni njengoba kuyalelile loya muntu leya nhlalisuthi leya ubethunywe yimina, bese yiphelile iy'nsuku zakho zokuphila emhlabeni. Waba nenkani-ke wena, wathi ngoba nakho usehambile nakekho, wawusuwenza inkani yakho wathi awuyi lapho wena awusiye umuntu kaShembe, wena awusiye umNazaretha. Ungumuntu kaShembe-ke, inkani yakho-ke yiyo le sikwenze ukuthi uhambe emhlabeni njengamanje. Wathi njengoba usushonile njengamanje awungibuke-ke mzukulu. Uma ngimbheka-ke uShembe ngapha eceleni inkosi lena u-AK, ngoba ngangimbiza ngomkhulu ngingakamazi nami. Athi uyangibona yini ngiphetheni? Ngithi mina cha mkhulu, ngiyakubona into engiyibona kuwena ufumbethe nje isandla kuphela. Isithi inkosi-ke inyanga yezulu, cha angifumbethi isandla. Ngoba ngifumbethe nje isandla, ngifumbethe umphefumulo wakho mzukulu. Umphefumulo wakho lona engiwufumbethe lapha esandleni sami. Kodwa ngizowubuyisela kuwena njengamanje kuso lesa sidumbu, ukuze ukufike emoshali. Ngifuna ukukhombisa ukuthi uShembe uNkulunkulu oweza eSouth Africa, wazela abantu abamnyama. Siyayibona zonke iy'nkolo ngoba zigcwele iy'nkolo nje. Iy'nkolo zazela ukuzobhizinisa eSouth Africa. Ngoba nje zibiza lo Jesu, uNkulunkulu wabantu abamnyama oweze eSouth Africa, uye lona uShembe. Uye futhi lona wena omphikisile ngesikhathi ethunywa ngomunye umuntu kuwena. Nani izomkholwa kanjani uShembe uma ngabe afika ewumuntu omhlophe? Ngifike kuwena ngikuthumela umuntu omnyama okhulumisa izulu ulimi lwakho njengoba umuntu omnyama. Wawusiyamphikisa wena wathi awusonti kwaShembe. Ngingene kuye loya muntu owusifiso gumbi ukuthi akutshele ngoShembe. Manje na-ke sengizowuthatha umphefumulo wakho ngiwubuyisele esidumbini sakho, ngikukhombisa ukuthi ngiwuNkulunkulu futhi ngiwuNkulunkulu ngisho kokhokho bakho. Yingoba bona-ke bese nize nithwala lezi zona eniy'thwele, yingoba baba nenkani. Kusukela ngo-1910 uyafika uShembe, ufika esizweni sase-South Africa. Abafuni abantu ukumlalela uShembe. Abanye bahamba ney'nkolo zabo ezayingekho emthethweni, ezazizobhizinisi eSouth Africa noma ezazizoqola abantu eSouth Africa. Manje na-ke ngicela ungibukeke manje na-ke mzukulu, sengibuyisela lo mphefumulo wakho-ke kuwena njengamanje. Sasimi ngoJubert Street, igama lestrati. eBenstrop, igama lendawo engangihlala kuyona, kwakuseBenstrop. Igama lestrati engashayiswa imoto kuyo kwakuJubert Street. Manje uma senimele inyanga yezulu, Simi emkhathini, asimile la emhlabeni lapho kwakumkhona isidumbu sami. Sesiphethe umzimba omunye, sisemkhathini. Hayi lo wenyama, lo wasemoyeni. Usethi kuShembe, sengibuyisela-ke lo mphefumulo wakho-ke manje na-ke esidumbini sakho. Sisemkhathini ngaloyo mzuzu. Yayisivula isandla-ke inkosi inyanga yezulu sayo sokudla. Uma isivula kwase kuphuma inkungu esandleni senkosi inyanga yezulu. Le nkungu lena yayisiyayiphephetha inkosi inyanga yezulu. Yasuka le nkungu esandleni senkosi inyanga yezulu, yayisiyahamba yaze yayofika laphana emhlabeni. Yayisingena ngey'nzwane kuleso sidumbu esasilele phansi. Uma ingena ngey'nzwane-ke manje le nkungu lena okwakuthiwa umphefumulo wami, ngitshelwa inkosi inyanga yezulu.
base besithatha-ke isidumbu lesi sesiyongena kulolu dengezi lolu olulayisha idumbu sebeyosifaka emotweni. Lesi sami-ke manje isidumbu kanti umphefumulo sewubuyile. Ngisalele-ke lapho kuseyisidumbu-ke ngaso leso sikhathi basithatha isidumbu ngodengezi bese beyosifaka emotweni lena elayisha idumbu. Uma ngesikhathi besilayisha isidumbu besifaka emotweni ngase ngiyaphaphama ngaso leso sikhathi. Uma ngiphaphama ngaso leso sikhathi ngase ngiyasukuma kulesi sidumbu esilele odengezini. Mangiphaphama lapho base bethuka bonke abantu base beyabaleka bangishiya kanjalo. Balishiya udengeze emotweni sengimile sengihleli ngezinqa-ke lapho. Babaleke bonke laba abantu laba bese beyabukela babukele kude. Sengihleli ngezinqa-ke manje kulolu dengezi lolu oluthwala idumbu. Kwasondela omunye nje usisi naye waba nje nesibindi kulaba abathatha idumbu vele. Wayesesondela lo sisi. Hayi sicela ukubuza ukuthi kwenzakalani. Ngangingakwazi-ke nokukhuluma, akukhulumekanga kuleso sikhathi leso. Amandla engakabuyi. Ngikhuluma ngezandla, ngikhuluma ngiwumuntu okhombisa ukuthi ngifuna ukuphuza amanzi, ngifuna nje ukuphuzwayo. Baqala-ke base bengilethela amanzi angangojeke. Uma ngiwuphuza lo jeke ngase ngiyabatshela ngezandla ukuthi cha, hayi akakabi amanzi lawa, abangilethela amanye. Base bengilethela u5 litha ngebhakede. Ngase ngilethelwa lo 5 litha bawusondeza bangasondela kimi ngoba babesaba nabo ukuthi asazi ukuthi kwenzakalani. Babeka lo 5 litha baqhela, ngathatha lo 5 litha ngaphuza. Mangiwuphuza lo 5 litha ngoba namandla ayengekho kahle wawusiyawa ngangawuqeda nawawa ngoba amandla ayengakabuyi. Base bebuza ukuthi kwenzakalani. Ngase ngiyachaza ukuthi cha, sengiyaphila-ke njengamanje. Usawubuyile umphefumulo wami nezwi futhi selibuyile. Nomzimba wami futhi amandla asebuyile. Base bethi awuchazeke ukuthi kwenzakalani. Ngathi cha, ngoba kade nje nisesenesidumbu sami laphayana nibhala yonke into. Bekade nginomunye umkhulu ngisemkhathini besinibuka yonke into ekade niyenza. Bathi ubanike lo mkhulu okade unaye emkhathini. Ngithi mina lo mkhulu ufike wathi Thembe lo mkhulu. Wayesethi kodwa kimi mina ngiyombiza ngo-AK ngingambizi ngoba mbudala. Ngase ngithi mina-ke kuyena kulungile-ke mkhulu kasikhulume kwenzakalani mkhulu. Wayesechaza kumkhulu lona umkhulu u-AK Shembe wathi njengamanje ubunenkani ngithumele umuntu uSifiso Gumbi. Ngathi akakuthandazise uvuke futhi uye esabatheni bengikhuluma naye ukuthi akutshele. Wena waba nenkani wathi awusonti wena kwaShembe futhi awusiyo umNazaretha wena. Uye kumNazaretha ngokwasemhlabeni nangokwasezulwini kuwukuthi wena ubungazi ngoba nizalwa vele nifikele emhlabeni nonke anazi lutho imfihlo yasemazulwini. UmNazaretha wonke umuntu ophila emhlabeni uphila ngesandla sikaShembe. Isizwe sonke sase-South Africa siphila ngoShembe noma ngabe usonta kuyiphi inkolo. Kodwa ekugcineni uShembe uzele nina abantu abamnyama base-South Africa. Sengiyachaza-ke ngithi hayi benginomkhulu emkhathini othe u-AK Shembe. Uye-ke lona-ke ongivusile. Ubekade efumbethe isandla wangibuza ukuthi ngifumbetheni esandleni ngathi angazi ngibona ufumbethe isandla. Wayesethi umkhulu AK Shembe hayi angifumbethe isandla ngifumbethe umphefumulo wakho. Sengiyawubuyisela umphefumulo wakho kulabo abantu abalaphana emhlabeni ukuthi babone. Wabe sevula isandla-ke uShembe kumkhulu AK. Mayesivula lesandla kwaphuma into eyinkungu. Yayisiyongena ngeinzwane kulesa sidumbu. Umuntu-ke noma imuphi ohambayo emhlabeni mawuhamba emhlabeni noma ngabe uhamba ngesikhali noma ngabe uhamba ngokugula noma ngabe uhamba ngani. Umphefumulo-ke womuntu-ke imfihlo-ke engizoyisho namhlanje engayitshengiswa uShembe ngayitshelwa uShembe umkhulu AK. Umphefumulo womuntu uphuma ngeinzwane einyaweni. Abantu kabangakwazi lokho uphuma einyaweni umphefumulo womuntu noma imuphi noma ngabe ubulawe ngesikhali noma ngabe uhambe ngokugula noma kwangabe ufe ngani
ohambe ngakho emhlabeni. Umphefumulo nje uphuma ngenzwane womuntu. Yingakho-ke nami le nkungu yahamba yaze yayongena ngenzwane laphayana esidumbini sami. Sasesibanda futhi lesi sidumbu sami okwakukhomba ukuthi ngase ngasekho emhlabeni. Njoba sasesibamba isibanda nje isidumbu sami, yingakho nabantu mabehamba emhlabeni baqala basiwe kuphi? Emakhazeni, emamoshali. Imfihlo leyo kaShembe beke bantu abangazi-ke ngoShembe. Mase ngiphilile-ke sesizwe igoqa-ke, wabe sethi kumkhulu AK Shembe, njengoba-ke sewuvukile sewubatshelile nalabade besebethatha isidumbu sakho, batshela ukuthi wena uyaphila futhi awuphukile. Ngikusindisile mina Shembe nalapho ubuphuke khona, amalungu onke omzimba wakho ngiwaphilisile mina. Uzovuka njengamanje uhambe uphila, uzukuya ngisho esibhedlela, uzukuya ngisho kuphi, uzobuyela ekhaya. Ubatshela ukuthi awufuni nokuya ngisho esibhedlela. Babhala-ke konke-ke lokho bathi hhayi akunankinga-ke. Ngase ngisukuma-ke ngaphila, bangibona ngisukuma odengezini, besathukile bonke ngasukuma ngase ngiyahamba. Ibhayisikili-ke ngoba laliphelile vele, ngayihambela nje sengiyibuyelele emumva lapho sengiye endlini lapho engangihlala khona. Sengihamba sengiphilile ngingaphukanga ndawo.